sisonke sicontribute ukuthi akabe sesibhedlela. UMacele uphambukile uyazi ukuthi yena bamenzeni esiphaki because umthombeni ubuye washo wathi bebanjelwe meeting abantu bakaMacele. Ngibona ukuthi angenza umsebenzi. Ngibonga ukuthi bekade ngibiziwe nangu sengiyabuya. Hayibo, who does that? Yasa abayizwa lento engishoyo ngesathu ukuthi bacabanga ukuthi ngiqamba amanga mangithi ngicishe ngafa. Uyaphila wena. Okay, ngiyaphila according to you. Not according to me, ngiyakwazi phela. Alright wena. Uzenza into egulayo. Impilo yahamba. Uma ngabe ungekho umzamo engikwenza umuzuzu wena uzobheka ezansi umpumelelo ubheke kaNombela. Ngiyawahlonipha amasiko kodwa le ephatha izingane angiboni ngelinye ilanga khona ngoyivuma khona. Uyena ohamba phambili umayeni ongangifuni lapha yana vele ekhaya ngoba wazi ukuthi uyu mamkhulu la engqondweni yakhe phela. Indaba kaMayeni yokuthi waye girlfriend yami ngase ngiyahlehla ngazothatha uMacele ngamenza wabo number 1. Isilonda esingapheli kuyena leso uMayeni. Namhlanje ngisekhaya ezingolweni. Njani? Isizathu esenza ukuthi mangize ukuthi sizokhuluma indaba yethuna leli likababa elafaka ikhanda elwrong nokuthi sizoyenza kanjani ke into yalo. Angamukeleka kumamkhulu elawini lami. Uthini ngavula? Hayibo ushayisa ngomoya. Ukhona nemlenze lapha yangikhona yani. Angazi. Ulwandle mhlawumbe useyingolweni manje ngizothi ngiyangena lapha yana ngifice khona umuntu so ngivele ngidecide ukuthi ayingiyi leli bhabheli elingaka ubaba wabo ubishop indaba eyenza ukuthi nibone ubaba esindwa iBhayibheli elingaka esifubeni bese vele niyathula nje ningasho lutho. Abantu abafanele badelive lendlu bafika late ebusuku. Mina nje ngabona sengibona ekseni ukuthi hayi kungathi khona imistake ekhona la kodwa wathula. Ngathula. Bathulelani. Ngiyacela balishintshe. Ngize ngathi kubona okungcono akasaselifane nelikabanga bayikhiphe esona. Yes. Yeah. Mina nje iconcern yami kwakuthi nje bafakile into errong kumele usemayilungise. Manje mato ukulungiswa kwabo kwenzeka kanjani? Bazofika nemishini yabo phela bazosika balisuse leli bese befaka kahle elimile okungcono ifana njengelo muntu wakhe okungcono. Oh yeah. Futhi nakhona kuzobe kuyithina nje close family. Kumele kube into encane sikhatheli imicimbi emkhulu bo. Ubaba bakhe khona bakithi uzomama. Usimphinde futhi yena. Kube yithina sodwa kodwa ubaba wakhe simphinde. Ngiyabona manje. Ucabangela ubaba wakhe. Mama bakwakhe niyabamema bona. Bokuphi? Hayibo yanda manje lento. Kuphi? Manje uthe yithina sodwa kuphi? Ubani mama bakwakhe? Sister wife. Bayibonile show. Bayazi ukuthi kwenzakalani. Okay, uMakhwela wayekhona ke yena nithinike ngani? uMakhwela phela vele owethu. uMakhwela ke akazasale. Ekumthandeni kwabo uMakhwela akekho noyedwa unkosikazi kaBaba uMseliko abangazange bamthande. Sekuyena ke umuntu uthi ene uyayithanda yini ifamily yakacele noma cha. Hey guysini nina kuthiwa ubaba wakhe wagula after ebone nini? Yini namgulisa? Samgulisa kanjani kwaphela ingelo langa labasinika igusha sasikhuluma naye kahle. Ngalo langa kwakumnandi kabi si happy. Ubukho bethu nje babumjabulisile. Ngoba safezekisa iphupho lakhe lika number 5. Akade wayifuna. Mina sengiyazi. Noma yini la ekhaya errong uMacele. So mase kufakwa nefamily yakhe ke futhi ke okay all is well. Uyabona mina into engase
ngithi mhlambe ene abantu bangayisho ngathi ukuthi siyamsupporta thina bakacela futhi kufanele simsupporte because akayifihlanga into yakhe yokuthi ufuna ini isithembu. Akayifihlanga masenazi kodwa khathi kushadwa wenza kanjani? Wenza kanjani ukushadwa? Wakhuluma ngoba naku sekukhona emshadweni. Ngoba nakhona lapho ukuthi wayeshadile hayibo. Eshadebe wayeshadile noMasauli. Wayeshade nini kuphi kanjani? I don't know. Wayengashadanga Uzindaba yakho ngithi mina uzindaba zomuntu. Angike. Ngiyakutshela nje ubaba yakhe eseloboleka cele waya kaMasauli, waya kaMayeni, waya kaMakhumalo, waya kwaMangwabe, waya kaMakhwela. Ihamba kanjalo. Imake maToli njengoba uthwala icala kangaka. Lani? Lokuthi wena wathatha indawo. Bafo. Libo uthwala icala ngawo lokuthi wena Manje ngizophatha stroke. wathatha indawo. Ngizophatha stroke ke mama. Indawo yomunye umuntu. uMasauli phela uyena futhi nje unumber 2 uma kunjalo. I-history nje iyeke Kahle kahle uMato walanywa uMasauli. Omunye unumber 3. olami uMasauli number 3. Yes. Ukuthi uba nangimazi. Sesisho njalo umsizi. Asikangene. Yeah. Yes. Sesisho njalo. Yebo Number 3. Ayibisi nde lento Nkosi yami. uMakhela kahle kahle unumber 6. Yene. Kodwa oyazi kahle uyena umnikazi wakhe. Iyona nami le ngisho Naye umalume kodwa ngiyafuna phela athi rescue lengane yakithi ngoba ngathi manje ngempela kukhona umuntu owamlokhuza. Wamshaya emva kwendlela. Owamshaya yes. Kubani khona lento le yestin. Wamshaya ngestin. Ayashaya ngestin guyzini ukuze ngasiqebeza ngoba namanje kusakuhlungu. Esanistin sikhulu. Asitheli usaxolo. Ngixoleleni bafethu. Hey Mato wafika nezindaba. Ayibo guys mina ngikade ngisifuna silungiseni le yanto nje kuphela. Ngiright ke kodwa ke igcineni ukuthi sihlanganile sayikhuluma le ndaba yokuthi kumele ke lilungiswe ngoba kithi sifuna likababa. Hey. Yeah, ma. Was akapheli na kephi usula already. Ubengasho ngofuthi uthi uza la ezingolweni. Uzuhlala nje. Makuyi-weekend nje wena ezingolweni. Ayifuni lento baba wakho. Ubaba yakhe ayimhlali kahle lento ukuthi ulwandle manje kancane nje useke ingolweni. Izovela lento oyenzayo isingayazi. Noma ngabe unhloso noma ngabe uMasibomu kodwa uzogcina evelile. Angithi Fesu ubaba bakho uyangijaha lapha yana. Ufuna ngibuye ngaba ngihambi nami. Jabula wena washada thina sikashada. Bye bye. This man domulat me out of work. And it's the nuts now. Go uniform. But it's fine. I should say get dinner. Maybe there's something important to say. Kunjani kodwa? Ngiyaphila. Wena unjani after sesihlole sahlole? Hey, ngikhathazekile. Ngiyabona ukuthi ngiyimpumputhe. No, mele kodwa ukhathazeke mpema amaphilisi njengoba uthi nje suwayeke ususha amate you can't. Balansisela umiphilisi netiye ke kuseni. Okay. I mean ngiyabona phethu vethu ngcono. Comparing. Oh, ngcono. Yeah, akufani shembandla bekukhona phela ubukubona lapha kulama letters khona ngibungabona ngiyabona. Sanibona njani? Safunjani? Oh, Ngiyaphila. Welcome to Chef Onwaren. Siyabonga muno. Ngiyafisa ukukhuluma kakhulu noMpilo. Sikhulume ngesimo saleli khaya noma lo muzi wakaMakhumalo. Uyazi angizokubambezela ngoba ilanga liyashona. Yeah. Kodwa bengithanda ukukhuluma nawe. One ngiya-accuswa kakhulu ukuthi ingane zami lezi zamantombazana ngiyithanda. Oh. Ngifuna ukucacisa namhlanje ukuthi akusikhona ukuthi angiyithande. The difference eyokuthi bengingathandi ukunikeza ingane zami zamantombazana ama-responsibilities engiwanikeza abafana. Kodwa uthando hayi 100 if not 200. Amantombazane ngingawanikeza enye responsibility yebusiness yezinto engizenzile ngoba asihlangene nomuzi but makuziwa kumuzi
asikwazi ukuthi ingane yentombazane kube yiyona esilidayo. Mangixabana noSine